Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhale ngendlala umculi kaMaskande uKhuzani Mpungose ngenxa ye-COVID-19 ekhuluma nomunye wozakwabo uElvovo Dirango enkundleni yokuxhumana ku-Instagram. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibuka khona le video. Uma ngokuqala usijoyina leli khasi, wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke wakaNdwandwe. Uma ungasubscribe, ngiyacela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili. Uthi abaningi uKhuzani Mpungose la ebekhuluma nomunye wozakwabo uElvovo Dirango enkundleni yokuxhumana ku-Instagram. Bebekhuluma ke uElvovo encoma uKhuzani kanye noBig Zulu ngesenzo abasenzile sokubahlelela imidlalo ukuze bezokhohlwa ukukhwantalala kanye nezinkinga njengamaciko, ngoba ubekhala ngokuthi ke amaciko abhekane nobunzima ngendlala, kanti noKhuzani ke ube esemvumela yena uElvovo ukuthi ngampela ngampela sebefile indlala bengamaciko, baze bakhetha nokuthi bephumele ubala behambe beyogomela lona ukhuvethe iCovid-19, bezitshela ukuthi isimo sizodlula ngokushesha, izinto ibuyele esimeni. Bathi ke isimo asihambe kahle neze neze. Abantu abaningi ke sibathusile leso senzo ukuthi ke ngampela ngampela amaciko asephumela ubala ukuthi izinto engathi ayihambi kahle since ke kune COVID-19, imicimbi isamile. Bayakhala kakhulu, bathi ke lento ibashaye kakhulu, indlala ke isibamele ngenhla. Bafethu ke, njengentatheli ka YouTube mina sengiyaphela khona la. Ngizothanda ukuza ukuphawula kwakho ukuthi ke wena ubona ukuthi ingaba isiphi ke isixazululo kulento, njengoba ke uphumela obala uKhuzani washo ukuthi ke iCovid-19 bayigomela nje kuyingoba bese bekhala ngendlala, beyitshela ukuthi izinto zonke zizolunga ngokushesha zibuyele esimeni, hayi kuyingoba bebethanda, kodwa baphoqwe isimo sokuthi ke indlala ibisimi ngenhla, bebefisa ukuthi konke sengathi kungabuyela ngokushesha esimeni ukuze bezokwazi ukuqhubeka bephile njengamaciko. Bafethu ke, aningibambe evidweni elandelayo.